Njengoba bengikade ngifakile-ke ekuqaleni inamba ewu-063 341 4515 okuyivangasali WhatsApp support line. Ngizocela ukuthi-ke siye kuyo leyo namba, ungena ku-WhatsApp wakho bese uthumela igama elithi download. Uzokwazi ukuthi uyitholele usomqulu-ke wakho i-guidelines kanye nama-appendices okuyiwona lawo esizobe sikhuluma ngawo namhlanje. So ngizocela ukuthi wenze kanjalo uma ukuthi ubungakakwenzi lokho ukuze uzobona ukuthi leli fomu naleli fomu esikhuluma ngalo iliphi. Kodwa-ke ngizophinde ngichazele kahle ivangasali WhatsApp support line. Okwamanje nje thumela igama elithi download kuyo leyo namba bazokuthumela. Kukhona i-PDF document ezobe ibhalwe ngesingisi okuyiyona esobe sibheka kuyo-ke. Kube khona nenye attachments i-Afrikaans. So uma ukuthi uyafuna-ke ukuthi kube khona nezinye izilimi kakhulukazi ama-guidelines abhalwe ngezilimi ezihlukahlukene, ngizozama ukwenza ukuthi indlela yokuthi sikwazi ukuthi sicele okanye kuyo le WhatsApp support line sicele lona limi eselufonayo ukuthi sikwazi ukuthi sifunde ngalo. Ngiyabonga. Sanibonani, igama lami nguNomusa Precious Buthelezi. Namhlanje ke sengibuyile ukuzoqhubeka nokuthi sisizane ekutheni sibhalisela kanjani izinkuliso zethu. Ngokuphambilini bengikhulume nge-guideline ye-ECD Services Registration okuwusomqulu wethu ozosisiza ukuthi sikwazi ukubhalisa izinkuliso zethu okumahhala. Okay, namhlanje ke siyaqala ke ngoba sesiqedile ngama-guidelines, sesingena kuyo lama-appendices ke okanye isishicilelo laze kufanele ukuthi sizifake ama-attachments to ama-application documents wethu. Ifomu lokuqala ke lesokhuluma ngalo uform 11. Uform 11 uhlukile izigaba ezine, A, B, C and D sections. So isigaba sokuqala u-A uzobe kuyi-nature of application. But lapha ke phezulu masibheke ukuthi ifomu lakho lithini. It's uform 11 u-applyela njengesikhungo sokugcina abantwana okwesikhashana. So it's an application for the registration or conditional registration or renewal of registration or reinstatement of a partial care facility. So you must delete konke lokho okungalona iqiniso. So wena ke mawukuthi uya-apply okokuqala when you be selecting okanye uzokhetha ukuthi u-apply as a partial care facility. Mawukuthi ke wake wabhalisa ngaphambilini, so i-application yakho or isitifiketi sakho sa-lapse okanye sa-expire, uzophinde ke ukhethe ke lapha ukuthi wena wenza i-re-registration or a renewal of the registration. So ihamba kanjalo ke bazinganza kwethu. Then u-A uzobe khuluma ke lapha ama-forms ke angesingisi noma ngabe osomqulu kanye ama-guidelines wesechaziwe ngolimi ngezilimi ezihlukahlukene zethu zesintu, kodwa kubalekile ukuthi ama-forms siwaqondeke. Ngithi khumbula ke mangabe sikhuluma ngo-ECD sikhuluma ngeminyaka between 0 to 5 years. So when we apply ke ibhokisi lokuqala ke lona ozothikha kulo ngoba kufanele ukuthi ukhethe lapha okukona okuphathelene nenkulisa yakho. So if you were a creche providing partial care facility from birth to the age of 3, uzokhetha ibhokisi lokuqala. Uphinde futhi ube ne-aged care center providing partial care for children between the ages of 3 years until school going age. So uzokhetha ibhokisi lokuqala nelesibili. Khumbula ke ibhokisi lokuqala ukusuka abantwana bengenamnyaka okanye beno 0 years kuya ku 3 years. Okusho ukuthi egcineni fanele ukukhumbule lokho, uphinde ukhethe u3 to 5 years or 3 to 6 years. Ngangenzeka ukuthi ungabe unezingane ezingapha kwa 5 years okujwayelekile ke ezinkulisa. So uzokhetha ibhokisi lokuqala nelesibili. Sidluleke lawa amanye ke awaphathelene into sokhuluma ngayo okubhala. Bese kuba u-B, particulars of the application. Ngabe yini igama lenkulisa yakho, uphinde ubhale physical address ukuthi kuphi nendawo, ubhale ne-village ne-ward number yakho. Uphinde ufake ke postal address kanye ne-postal code. Bese ke uyabhala ukuthi ubani ke nalo faka isicelo soku-applyela lenkulisa ke, which is a person who manages the partial care facility or who wishes to establish i-creche yakho. Ngomthetho fanele ngabe before uqala uvule i-creche uyayibhalisela inkulisa yakho, kodwa ke ngoba manje vele sidile ne-backlog nama-creche amaningi exista already angabhalisiwe, yikho ke sifocusa kuwona ke. Bese uzobhala ke igama lo muntu oyimenejayo ke inkulisa, ubhale physical address yakhe nefoni yakhe yocingo ne-email mayinayo. Bese lapha kulayini yokugcina ke ne-number of children that will be accommodated in each category of partial care in respect of which the application is made. Khumbula lapha ebhokisini lokuqala ku-A uthikhile ukuthi wena uno 0 to 3 years no 3 to school going age. So sizobahlukanisa ke manje ukuthi u0 to 3 years wami mungaka, ma u10 u10, bese uthi mhlambe u3 to 5 years mhlambe u10, nawo kusho ukuthi ingane nazo ziwu20, kodwa kubalekile ukuthi
inamba yakho ihlangane inani lakho ila uqala khona ubhale inamba lapha. Kubalekile ukuthi sibe neqiniso ingane zakwethu mangabe sikhuluma ngeenkulisa zethu. Ungathi ngoba nakho isitifiketi sakho sabuya kumasipala last year wathi fanele ube nezingane eziwu-15 wena unezingane eziwu-20 uqamba amanga. Kubalekile ukuthi sibe neqiniso kukho konke sikubhalayo kule application. Lokho kuzosiza ukuthi mangabe sekuvela uxhaso kuzobonakala ukuthi u-ABC Educare unezingane eziningi, okusho ukuthi badinga isakhiwo mhlambe sokwengezela kumaklasi abanawo ukuze bezokwazi ukuthi basize zonke izingane ezikhona emphakathini. So kubalekile ukuthi khuluma ngenani lezingane onazo, iba neqiniso kuyo yonke into ozoyiphendula la. Kunesizathu sokuthi lelo form lifakwe leni kule application yakho. So kubalekile and it's also at your best interest ukuthi ukhulume iqiniso malungana nayo yonke into eyenzakalayo enkolisa yakho. Sidluleke siye ku-C ama supporting documents. Angizongena ke kuona ngoba sizophinde sithinte wonke nje kuyo yonke lento esizoyichaza. Izobe ibhaliwe business plan nani nama constitution, ukubona ama attachments esowafaka ukusekela isicelo sethu so apply as a partial care facility. Bese kuba u-D obalekile, which is general remarks. General remarks is in any additional remarks by the applicant in support of the application. Uyabhala ukuthi njengoba u-apply ngithi uform 11 ukhuluma ngesikhungu, wena yini into othi mangabe singabhaliswa ingasiza ngayo emphakathini. Ziningi izathu, ungathatha ngisho izathu sakho sokuqala inkuliso ukuthi uzokwazi ukuthi uprovide indawo ephephile for abantwana abazohlala bephephe bengahlukunyezwa, ngoba siyazi ukuthi izingane eziningi ziyahlukumezeka mangabe zihlele emakhaya zingagadiwe mhlawumbe umama emsebenzini okanye ematohweni, izinto ezinjalo. So kubalekile ukuthi mangabe ubhala ama remarks akho bhala ke njengoba usuku ubhalela umuntu ozokuxhasa ukuthi yini wena ongayisho naba nje ngokwenhliziyo yakho ukuthi ungafisa ukuthi icreche yakhe ibhaliswe ngenxa yalezi izathu nalezi izathu. Unikeza ukuphepha kubantwana, uyaphinde futhi ubaphakele okwenza ukuthi bathole ukudla okwazi ukuthi kubondle kahle, bekhule beyingane eziyimqemane ezokwazi ngisho nanokufunda kahle, ezingeke zize ziphazamiseke esikoleni. So ungabhala nje izathu zakho kodwa wazi ukuthi ekugcineni ukhuluma ngokusekela into eyisakhiwo. Siyabonga, ngiyabonga.